kimi wathi lalela njengamanje khipha ivideo utshele labantu ukuthi abasondele kuwe ngoba ikhona into la okumele ikhulunywe. Kodwa mangihlehla kahle ngahlehla into efika ngithena amandla kakhulu ukuthi le ngani ibuye ibe igazi lami noma ibe isihlobo sami. Le ngani ngiphinde ngisho ibuye ibe igazi lami noma ibe isihlobo sami. Mina ngiwuchiya umtolo ugalweni ucwangcwang umaganga athi ngakuvuleka indlela. Sekumele sithole kumacwecwe ngikhulume nodade wabo laba ngayibuza ukuthi why ingilozi beyithi ungakhulumi kodwa babizele esigodlweni. Lokho sekunginika amandla kakhulu ukuthi sengisiza abantu bakithi. Ngeke odade wethu udlalele kubona ekhanda ngikhona kuthuleke kanjalo. Ngeke kuthuleke kanjalo. Namanje ngisasho osodladla yimi, umtolo yimi, uchiya yimi. Ekhaya kithi kuse Eastern Cape eMonfrere emzinto. Bona abasemhlotsheni kubo kwagogo wami. Umndeni wabo Dlamini namhlanje ngizokutshela into eningayazi. Abakithi laba bantu ngithukile nami. So ngeke ngivele ngiyibhadlaze ku social media ngoba ingagcina iyofika kubantu abadala ngenye indlela engaqondakali. Kumele ngiyihloniphe but ukuyihlonipha kwami ngizoyihlonipha but mase ngihleli nawo si umndeni ngizokhuluma amanye amahlazo. Futhi amahlazo ngiwakhuluma kungenzeka ahlukanisa abanye abantu. Ngoba uma akacela khona ngisasho akasondele kimi. Angifuni imali yakhe ngizwile abantu bethi usufuna ukumthatha angifune iVincent. Mina ngifuna ukusiza umshanami. Ucwecwe umshanami. Ngifuna ukusiza umshanami. Hayi ngomuthi ngiyokhuluma into engayinikwa. Angithi njengamanje idlozi lelikhuluma ela kubo futhi. Ela kubo futhi elawo malume wakhe. Yilo leli likhuluma kimi lithi khuluma manje. Ela kubo leli dlozi elikhulumayo elithi angikhulume. Ngiyanizwa nonke bonke abantu. Umbuzo wami, one question that I have. Nithini ngoprincipal? Kade sekubhekiswe kuyena abantu bekhuluma iSouth Africa yonke ibhekise kuyena yakhuluma izinto zonke. Nithini ngalo principal manje? Nizwila ngithi ukuthi ikhulunywa ngathiwani ngoprincipal? Ngakhuluma lento engihlala ngiyikhuluma abantu benganginaki, bengangilaleli. Ngathi mina imani manje, don't be judgmental South Africa. Imani manje. Man. Uma sekunje kufuna sibe yisayona ezilalela umoya. Isayona siyawulalela umoya ukuthi manje uthini? Ngithi imani. Ulalele kahle umoya, siulalele. Ngoba umoya uyafuna ukuthi mawulalela ungatatazeli suke ziningi into ezikhulunywa la. Ulalele kahle ukuthi umoya umuntu mayisehleli phambi kwakho uhlola umoya uthini. That is why bengithi noSkhotheni bengimdinga la. Ngimtshela ukuthi njengamanje eSkhotheni umoya siyowulalela kahle but masikuhlolela ngeke sikuhlaze kodwa siyokusiza ngoba usidlalisa ichase because eSkhotheni usidlalisa ichase manje. Angazi noma utesta inyanga noma utesta wonke umuntu othi uyahlola uyasitesta manje. So manje itest bekumele siyiphase ukuthi cha Skhotheni indaba isuka la besingekho nekacwecwe same applies to ekacwecwe. Uyazi Dlamini ngelinye ilanga ngingabuzwa abanye abantu bathi bona sitshela indaba kaMeyiwa. Ngathi oh wow sensitive ne inkinga ukuthi Mzukana Dlamini namanje nyanga yoshumi ngiyasho nonke nila Mzukana ba recognize inyanga eSouth Africa then izinto ezisensitive namacala abangawatholi justice bayobuya bazosibuza futhi masikhuluma bayosirecognize. Inkinga ukuthi njengamanje sisawomati, we are the last options. Mase behlulwe imishini yabelungu bagijima bagijima bathi buyane inyangeni. Mzukana ba prioritize ngathi saba first option sa recognizewa iParliament la keep statement lathi
inyanga liyayirecognize inyanga eSouth Africa isintu basirecognize njengaseSwaziland njengaseGhana njengaseNigeria inyanga ziyahlonishwa they consult mzukana kwaba nesibhedlela somlungu ngala imedical hospital esikhona la kwa divide kwathiwa ngapha sifaka nabantu besintu but sisebenze under conditions amaqiniso amaningi ayovela trust me mzukana nathi saba protected sa protectwa because njengamanje uma uhlola kuthi awungasitsheli phela le into yokuhlola ayina proof ayina bufakazi bangayenzi leyo nto bangayenzi into engishoyo ngisasho I still stand ngithi mina South Africa istatement engisikhiphayo South Africa yonke lapha enikhona ngincengeleni mina uMakacwecwe ncengani ngikhulumile naye usisi wami uMachiya ngakhuluma naye wathi usahamba basaya khona uMakacwecwe bese ngozini yemoto usazofika khulume naye ifamily maybe izoza maybe bazoza angisho kabi ncengani uMakacwecwe asondele kimi masifika sivala isigodlo sihlale phansi kukuyena ukuthi uzosho masiphuma esigodlweni uyena ozosho ufuna ukutshela izwe lonke iSouth Africa noma ufuna ukuyikhipha into her heart but mina ngiyokhuluma engutshelwa amakhosi mina ngiyokhuluma njengoba kunjalo ngiyomtshela nje ukuthi njengamanje abantu abadala bathi uma ufuna ukuthi hamba otesta ubani nobani hamba obatest lento akuyona into yamanje mina ngiyotesta neminyaka ngibuyele emuva ngisho ingakho ngithi kehla lento le kaMakacwecwe ngendlela eyona ayidingi ukuthi uvele uyikhulume kwi-social media idinga indawo yenobabili usuku ubhekene naye nihleli phansi niqale nizini uphuma naye igcineni mhlawumbe nakhona ke ihambe private nje ingaqali ize kwi-social media ilungiseke ngale ngemuva iqhambe seyizoqhuma la sekuqhuma into esekuthiwa ya nazo ke ziyakhala ke ukuthi akeze esigodlweni ikhulumeke ngaphansi kwesigodlo phakathi endumbeni nini obabili iqedwe iliwe lapho then bese iqhamuka naseseyiqhamuka ngoba i-social media ngakithatha ibhekisele iphinde ibhekisele nawu busy ngapha wena ukushaya ngalendlela yakho iphinde ithathe befuna ukukhuluma enye into eseceleni ugcine sekufuna umqondo so enye into ngoba ngisho omunye umuntu angabethi ngithi haya ngifuna ukukhuluma la ingoba akusiyo into elula kufuneka kuvele uyikhulume ngoba kusasa kwesinye isikhathi uzothi noyikhuluma ngaqhatha umndeni kusasa kwesinye isikhathi khona umuntu ongambona ethi bengingazi ukuthi ngihleli nobani kusasa ngeza kuthiwa esikolweni ziyakhala idinga ukuthi iliwe ngokamoya iliwe ngokukhulekiswa nithi noma nindawonye khehla lami kunyakaza endlini uze ukuthi kushisa umoya ephume ucela ukuyochama ngaphandle ephinde ebuye ethi ngisacela siqhubeke ngoba kwi-social media ngagcina seyigcina ngisho nengane ngikhuluma ngoba nengane incane mhlawumbe egcineni ngagcina mhlawumbe sekuvuka impi sekuliwa kuthiwa wathi okay kwenzeke nje mhlawumbe kusukume laba bawushaya isikolo gcina sekuba nempi kanti ingane isencane kusafuneka ikhule ibe nekusasa langabe sekuthiwa kusasa kwasuka impi ngocwecwe kwakwala iSouth Africa kwala inani yonke lento lena kwaqhamuka into ethini ngingako mkhulu mina ngithi ngihloniphe lokuthi umcele esigodlweni futhi wathi ucela ngizohlala phansi hayi ukuthi kuzokhulunywa kwi-social media no mina bengangithi nje ngisho nanokuyiprofita ku-social media engazathi singayiyeka khehla iye khoneni siyoshaya kuphela ekhoneni sekushawa sekuthiwa nayi inkulumo yethu la ayijule la ayihlalele bese ivela sebuya yena kumacoco sethi hayi umkhulu sengisizile sesikutholile ukuthi sesiphethe ukuthi sesiyaphuma bese uthi mkhulu hayi siyahamba sele bese ngithi hayi khehla lami ngiyakhuphuka ngiza lapha eGoli ngizokubeka nanku umqhele wakho khehla seyiphelile indaba ingakho ngithi ngithandela ukuthi ukwazile ukuyithatha ukucela nje eze ngizoxoxa not ukuthi kwi-social media makhosi manje izwe siyashaya nasesekuthiwa sekukhona okwegazi ngayizwa ke lonto ukuthi sekufanele ukuthi ukuthathe nawe lishisa igazi juluke ngapha nawe uvume kudlala ngomuntu wakini siyabingelela